hamba ake ushinge phela ngathi ungibone kahle Sasiphinde sabuya futhi ke ohleleni oluvutha malangabi mangabe ke umusha kule channel besicela ke ukuthi usubscribe siphethe ke upart 3 upart 1 no part 2 hey benza imangaliso kakhulu indlela abantu abasaseke ngayo yamangalisa mawuzochecka nje ama views uphinde uchecke nje nama likes ungayo uyecheckela kwena ngokwakho mawuzongena nje kule channel Indu TV uchecka ama video khona uzobona upart 1 no part 2 lapho khona besikhuluma khona ke ngomlando wegcoka amelisha ke noPholo namhlanje ke sikuzela no part 3 lapho khona ke sikhuluma khona ke ngomlando wegcoka amelisha kayena negida ngoma lalo ekuthiwa ke uPholo ngokuthini ke uPholo ke usenenxiwa lakhe sifuna ukuthi ke ucace lapho ukuthi ke kwenzakalani isiphetho ke sizoveza konke ke lokho njengamanje into ofuna ukuyazi ke ukuthi ke abantu abaningi bayazibuza ke ukuthi kungani egcoka amelisha lingazange emshadweni kaPholo ingoba nakho lona lingaganiwe or ingoba linomona njengamanje siphethe ufakazi siphethe impendulo abantu abaningi bayizule ke igadle noma ke ilibhoka ke ukhuzani ke ebhoka ke egcoka amelisha ke ngayo lonto leyo ekusebenzisa ke ezibongweni zakhe sizocacisa leyo part leyo sicabanga ke ukuthi ke nabantu abezwa ingoma kaKhuzani bazophenduleka okumele nikwazi ke nansi impendulo igcoka amelisha lalibhizi ngalolu yasuku umshado kaPholo waqondana nokuthi ke kunendidane Maskandi Festival Indidane Maskandi Festival umcimbi wendidane ovamsuka kuba khona minyaka yonke kwakuqala ngaloya nyaka loyana ukuthi ke kumenywe egcoka amelisha uKhuzani angamenywa and la selikhokheliwe ngayona yonke indlela futhi siphethe ivideo lapho khona lalilodwa estage bazibuza abantu ukuthi apha amagida ngoma hayi no amanye amagida ngoma or oza kwabo begcokama or oza kwabo baPholo lathi egcoka madoda salani la thina mina ngizohamba ngiyoperforma ngedwa estage ikhona ivideo evezufakazi balokho njengamanje sontetelela lo video leyo nibona ngiyacabanga ukuthi nizophenduleka ukuthi kungani lale ngekho so lathi maliqeda la performance sekuyoshona ilanga lathi malisuka lapho la seliyake khona straight ababe khona ke balibona lafika ebusuku ukuthi ke lalibhizi ke emini nansi ivideo lalibhizi kuyona lalilodwa estage umshovo obhula mngoma umfundisi babele kwamakhoba beseka ke uza kwabo lokho kukhomba ukuthi ke la kwenza ngangamandlalo kodwa la seliphoqwa isimo nedemand yokuthi ke la selikhokhela nansi ivideo yalandela emva kwalapho sophinde siqhubekele phambili nokunye siyafika esiphethweni
Ngiyathembeka ukuthi niyibonileke ivideo futhi nithokozeleke ivideo ke ebicacisa konke ukuthi kwenzakalani. Nilibonile igqokama lalilodwa stage ama-dancers ayengekho. Abantu abaningi ababeku i-dance festival bebe-understand ukuthi kwenzakalani. Bathi igqokama liyadelela. Hayi belingayimisele nje ngalomcimbi belichitha icala. Zibuza ukuthi ama-dancers ayekuphi kuqala. Ama-dancers ayesemshadweni kaPholo emiseke iqhawe ke uPholo emshadweni walo. Igqokama laqeda ntambama ivideo futhi uyayibona lapho kwivideo ukuthi la selishonile ilanga. Lasuka lapho ke yashaya imoto straight lizama ukukhava isikhathi laze layofika kaMakholo. Ngebala ke lafika ebusuku ilanga selishonile. Abantu abaningi ke babekhona ngaleso sikhathi nabazi uPholo bathi ke hawu kwenziwa into egcoma lingabebikho. Hayi inomona njengamanje ke sizokubisela emuva ke ukuthi ke konje iqalaphi before sifike esiphethweni. Okay, mawuthi uhlala 17 noma uhlala eMlazi noma uhlala eThekwini kune mall lapha kwaMnyandu bese kuba khona ke izitodlanyana lapha ngaphandle. Abantu abaningi ke bazodideka ke igqokama kuleya ndawo. Amavukana amaningi aseperforma khona ngoba abona ukuthi kuyaphumeleleka from ebhuqweni. La performa ngizovezela ivideo ke liperforma ke kwaMnyandu ngo-2014 emva kokuthi ke kuphume ke isibiza abadlwane njenge-album ke kwangeyokuqala ke lapho ke nanti mozolandela ke from part 1 uzo understand ukuthi sifike kanjani la. Ningadideki babukeli nansi ivideo. Ushunwekana ngotele nyawubamba ake ushinge phela ngathi umbone kahle. Ushunwekana ngotele nyawushaya ake ushinge phela ngathi umbone kahle. Insizwa mina ngifuna ubone yazi ngabeke uthina bami. Insizwa mina ngifuna ubone. Indu TV iququmezela ke uzwano ke kubaculi ayizile ke ukuzobhidliza. Yingakho ke singeke sifike kakhulu ke emnyombeni ke ukuthi kwenzakalani baqhathwa yini kodwa ke siyalazi ukuthi abasiliphethe ukuthi ke indaba engomacekeceke futhi ke yize ke iqhawe lingangene kangako isensizweni indaba sizodwa nje indaba ke elungisekayo. Okwamanje siphethe ama video lana sicela ukuthi enjoy wona ubone sivala ngawo ubone siphetha ngawo esivala ngawo ke upart 3 ifinally yayo yonke lento. Sibonga nje ukusebenzisana. Siyacela ukuthi ke nawo upart 3 niweseke njengoba nikwazile ukweseka ke upart 1 no part 2. Ungakhohlwa ke ukusubscribe ke ulike bese uyakhomenta. Indu TV iyanithanda. Enjoy na ama video ngokulandelana kwawo. Abalandeli abangaka ngempela nokusuthi nokubona lapha uma ukuthi kuyaperformwa abantu bayagcima bafuna ukubamba nani wenza kanjani ukuze uzokhona ukuthi uperforme kahle nje ngaphandle kwenkinga? No, okokuqala mhlonishwa ngathi ngiyangibeka umoya phansi ebese ngicela ikakhulukazi onogada abasuke beqashiwe lapho ukuthi ababayeka abantu beze kimi ngoba abantu uma bekhombisa uthando kumina kwesibusiso lokho kumina kakhulu. Kubalulekile ukuthi abantu benikezwe ithuba lokuthi beyigelise ngami bengithinte ngezandla zabo. Beze yonke into abafisa ukuyenza kumina uma bengibona ngaleso sikhathi ngoba kuyivela kancane vele ukungibona. Manje ke ngizokucela nalapha ukuthi ke onogada beqinisekise kuphela ukuthi nje abantu mhlamba bawumosha umcimbi kodwa bengabavimba abantu. Ngicela beyekwe beze kumina ngoba mina nabantu sifanele ukuthandana ngoba mina vele ngisebenza ngabantu. Uma ngicula ngiyaqinisekisa ukuthi ngicula into enomlayezo nento ezothandwa ngabantu.
ngathi uyangikhumbula ngakutshela ngathi uyangikhumbula ayikhoda ngasho ngathi uyangikhumbula angishiyela wena wangishiyela wena wangishiyela usudlala abafana udlala utshwala wena wangishiyelani usudlala isinefu udlala uqobo wena wangishiyelani kodwa ngasho ngathi uyangikhumbula kodwa ngasho ngathi uyangikhumbula